abuthe yonke inkandla azabuthe nje nezibiza khona Ngizwe bese usinyanyisa la ayikhale bafana bakithi. Ngiyabingelela edla nasezatsi eningizimu Afrika naphesheya kwelwandle njengoba sazi ukuthi kwesimanzonzo sesifinyelela ephesheya kwelwandle njengoba sazi ukuthi ibale eningi zakhomba ngempela ukuthi USA baningi ngempela and futhi bayakhuphuka ngaphandle ukumosha isikhathi angihlala kuzindawo zamaskandi namhlanje nguphethe udaba lokuthi sekuyashuba ngempela ipi phakathi wakade bengabangani okukhuzani mfowapungose noNgizwe mfowamchunu muva nje uNgizwe mfowamchunu uveze indaba zokuthi lapha esazwana noKhuzani wayenakho ukwenzelela uKhuzani uma eqhathiwe negcwamelisha ushilo ngempela lapha ohlelweni oluyi-reality show siyazi ukuthi i-reality show so kumele ukhulume iqiniso la ngempela ko uNgizwe ugonyolokile wahamba futhi wayohlambuluka lapho igcwamelisha washo ngempela ukuthi la ngempela ngokuthi mase iqhathiwe zombili ngempela sishikilisana sibambene amandla uthi wayifike idose eyasehluhluwe eyakamanqele mase yasekandla yangakubo iphuma phambili iwine ngamanye amazwi beqonda ukuthi wenzelela ebamba igcwama ngophondo ukuze kuphumelele uKhuzani ngoba uKhuzani wayiqishe esayidini lakhe Amanye amaqhinga mawuzokhumbula lensizwa kade ifika emsakazweni lapha ihamba labelungu angamfuna ukubona into ethukudana hayi funa ukuyibona nje indlela beke ngayo kodwa into engishoyo ebaluleke kakhulu lana eyokuthi umfowethu la ayebekufanele adle khona u1 adle khona u1 ngoba mina ngiphila nalona naye noma begijima kodwa mase kufanele ukuthi hayibona ngase bayakhathala bobabili vele mina ibhantshi engizolidonsa elekamanqele ukuze kuhlabane yakithi ingakho ke kungishoyo ukuthi mina ngifuna ukucacisa lokho ukuthi iqiniso lapho mina ngizile uzokhuluma manje lezi ndaba ke nokho uKhuzani uyayichitha njengoba esho ngempela ukuthi leto le ingcolisa igama lakhe and futhi sekumela etanyeni manje uthi sefike kanqingetshe manje uNgizwe sekumele ngempela kuhlalwe phansi uNgizwe abizwe umuntu wamantshotshho zomkhumbula ubamnxele kodwa ebamsene noTshathu God uthi sebafonelile labo babili futhi bavuma ukuthi bazoba khona kulesi sithangami lesi okuzoba isithangami esivuleleke kwabayindaba nemedia ushilo ngempela ukuthi na kwimedia lizobe lisakaza bukhoma ushilo ngempela futhi ukuthi uzobiza ama-audit phecelezi amacwaningi mabhungu abazobe bezocwaninga ngempela ukuthi kwakumele uKhuzani ewina kuMantshotsho njengoba kushiwo ngempela ukuthi wenzelelwa ngokusho kwaNgizwe uthi kumele ngempela abantu belazi iqiniso uthi once kwatholakala ukuthi ngempela wenzelela uzoyithatha lezi indondo ezi3 endondweni ezu18 asenazo uzoyithatha ehamba eyibeka le ekandla kubo kaNgizwe uthi noma thi uNgizwe akekho ekhaya kodwa uyofika eyishiye noma koti bakhe uNgizwe noma kaNgizwe uMatombela ushilo ngempela uthi lento lemphatha kabi uthi kodwa kwatholakala ngempela ukuthi yena akanacala kodwa kwakumele vele ewiniswe noma awini indondo zakuMantshotshho uthi uNgizwe kumele asebenze ngempela ukuthi ageze igama lakhe ngoba esengcolise kanje wambhexa ngobende inyama engayidlaka ngokusho kwaKhuzani uthi kumele amgezeke igama lakhe mbukele emakhaya ngokubuka kwakho nangokuhlaziya kwakho ulibona kanjani lolu daba ngenzeka ngempela ukuthi uKhuzani wayenzelelwa ukuze awine indondo kuMantshotshho abantu abaningi bayivikela ngokuthi uKhuzani uyiwinile ezinye indondo engakabi noma engakasondelani noNgizwe waphinda wayiwina futhi ezinye indondo esengekho Ngizwe noma unqamula unyaka uNgizwe sengekho mbukele emakhaya kuthini ukuhlaziya wakho ngenzeka uKhuzani uthi wayenzelelwa ukuthi awine lezi indondo akasenazo in total ezu18 kuthini ukuphawula wakho nokuthi futhi ulibona kanjani lolu daba ukuthi kubizwe isithangami sabe indaba uNgizwe azohlaliswa phansi azokhuluma iqiniso kubizwa bacwaninga mabhuku bezocwaninga ukuthi ngempela ngabe kwakwenzelelwa ngempela noMantshotshho kuze kuwine uKhuzani bukele emakhaya thi next time sengilandele ezinye indaba zamaskandi ehlabahlosile siyabonga angazi umbonga ngani ukuthi esangele bonke abaculi bezonjabulisa abuthe yonke inkandla azabuthe nje nezibiza khona Ngizwe bese usinyanyisa la okay hozane